Hallelujah. Hallelujah. Siyabingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu. Amen. Hallelujah. Nikhona kodwa. Ngizwe kuthiwa kuyavalwa namhlanje. Nikhona kodwa. Hallelujah. Sizoqhubeka sihlabelele bazalwane igama ngosenamile ngingowamthembi sibonga umntwana kaNkulunkulu umsindisiwe ngiyamthanda uJesu. Amen. Naba bengithakazela. Hallelujah. Hallelujah. Sizokhonza sonke bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu. Amen. Abalambi abakithi abasomi abasweli abalambi abakithi
abalambi abakithi abalambi abakithi abami abasweli uyinkosi yamakhosi ungumdali wezinto wena wedwa ufanelwe ludumo ibongo zingezakho Nkosi yaphakade wena wedwa ufanelwe ludumo ekseni asinawo amaningi ukuzobonga ubukhulu bakho uNkulunkulu wethu ongcwele sizodumisa wena mdala ngensuku wathobhala ihasi nekweli yalo ukuphosila lwandle ebeneza Nkosi yamakhosi ungcwele baba wethu omile njalo ufanelwe ludumo ufanelwe zibongo baba wethu onamandla ubani onjengawe uNkulunkulu wethu ongcwele inamashadi yakhaso ungcwele Nkosi yenkazimulo ufanelwe ubongo ufanelwe ludumo uphakeme kakhulu akekho njengawe egameni likaJesu in the mighty name of Jesus begani kuJesu engumholile nophiwa amandla kuyena uJesu unathi ngomoya la ngephake manena sisomo ongaye bhekani kuJesu bhekani kuJesu yebo nophiwa amandla nophiwa
ngizawuthola ngizawuthola umphele awakuphila. Haleluya, ngizawuthola awakuphila. Haleluya, ngizawuthola umphele ngizawuthola awakuphila. Haleluya, ngizawuthola awakuphila. Haleluya, ngizawuthola abekhona kade abantu kule nkonzo abantu abasha-ke abafisa ukukhonza. Ngibona abantu bayihlayele ey'hlalweni zabo nje, ngiyayibuza ukuthi ngasikwenze njani uma ngithi ngiyabuka la ispace sokukhonza siningi, kodwa abantu bayihlalele ey'hlalweni. Kanti senkonzo nenkulu kakhulu namhlanje, inkonzo sibuke namhlanje inkulu kakhulu, kodwa abantu bahlele. Buza umakhala uhleleleni ehlelweni ngoba siyakhonza. Buza uhleleleni, ngizawuthola awakuphila. Haleluya, ngizawuthola Wozani mathandekayo, wozani. Funa lelo. Wozani. Yazi ukuba baba manje bese bafata funa siyenza manje. Wozani. Hayibo. Siyaphambili. Hayibo.
sonke ngenyawo zethu. Cela lo. Ngicela sime ngezinyawo zethu. Senjani lapha namhlanje? Kuze ube phakade alena kuze Susuna Nayuje Yesu Uya kuqola njalo Susuna Nayuje Yesu Uya Enamasi. Thank you, Jesus. Senkonzweni yomnikelo Baba, i-altar lakho Nkosi esibekile kulo iminikelo yethu njengobaba wethu osilondolozayo njalo. UNkulunkulu ongcwele kuDavide usumbekile eTabernacle, indlu yakho engcwele, ebiza uJuda wonke nebandla, wathi kubo nikelani iminikelo yenu yokubonga kuNkulunkulu. Baba, sikhuphukele entabeni yakho sibeka iminikelo yethu yokubonga. Sibonga ukuthi emandulo bebekhuphuka abantu bephethe imbuzi, bephethe izimvu, bephethe inkukhu, bephethe amajuba, bezonikela kuwe Nkulunkulu, ukuze wena Nkulunkulu izwe labo libusiseke lapho betshala umhlabathi wabo uvunde. Mase bevunile beletha kuwe bebeka,
wena nkulunkulu wawukhuza okudlayo emakhaya abo, ukhuze okudlayo emasimini abo, ukhuze okudlayo emzimbeni yabo. Baba, sibonga ukuthi thina wasenzela babongcwele leli thuba lokuthi le yamnikelo yamawundlu, imnikelo yezinkukhu, imnikelo yezimvu, imnikelo yezimbuzi negazi layo elaligobhoza njalo kwi-altar lakho lemhlatshelo bese benikelile kube khona iphunga elimnandi, kodwa wena nkulunkulu wasikhethela umnikelo wakho kuwe. Wangabheka ezinye zeingelosi, wangabheka ezinye zezidalwa, kodwa wabheka indodana yakho, wayithatha wayiletha emhlabeni yazokwenziwa umhlatshelo ngenxa yethu. Baba, siyabonga, sibonga ukuthi awukwenzanga lokhu ngoba kwakufanele ukwenze, kodwa wakwenza ngenxa yokuthi wawusithanda. Nkulunkulu othembekileyo, abantwana bakho babongcwele bamile phambi kwe-altar lakho neminikelo abayingenisayo endlini yakho yengcebo. Wena nkulunkulu unguThixo ongawadli nakancane amandla omuntu. Isibusiso sakho wena nkulunkulu awenezeli usizi kuso, kodwa isibusiso sakho siyacebisa. Nkulunkulu, yenza umusa babongcwele kulaba. I pray for them in the mighty name of Jesus Christ. Baba wethu namandla wonke, nkulunkulu wethu omuhle, emaqomeni ezitsha zabo, ezimpilweni zabo makube khona okuchichimayo. Baba wethu namandla, ngiyathandaza ukuthi ukhuzo okudlayo wena Thixo ubabusise kungeneni kwabo, ubabusise kuphilweni kwabo. Babongcwele benzele Nkosi okuhle, nkulunkulu wethu ongcwele, njengoba belethe iminikelo yabo abayilethanga kumuntu kodwa bayilethe kuwe. Babongcwele mayibakhulumele njengegazi lika Abela owathi eqeda ukunikela kwathi noma umfowabo esembulele kodwa igazi lakhe lakhuluma emhlabathini. Bayothula bona kodwa nkulunkulu iminikelo yabo ngeke ithule njengegazi lika Abela. I pray for them ukuthi lonke usizi nezinkathazo malususwe emagcekeni abo, inhlupheko nakho konke ubuhlungu mabususwe emagcekeni abo. Amehlo abo mawabona inkazimulo kaNkulunkulu imini nobusuku. Ubenzele Baba wethu ongcwele injabulo yonke empilweni yabo ngaye uKristu Jesu inkosi yethu ephilayo. Sonke singathi amen. Inkosi nibusise. Amen. Ngicela siphakameni sonke sime ngenyawo zethu bathandekayo, sesiya ezweni lika Baba uNkulunkulu. Ngiyacela siphakameni. Sizohuba nje kafishane bese samukela umfundisi uLuthuli once again azosipha izwi lika Baba uNkulunkulu. Esulwini kulawula wena, yonke indawo kulawula wena, emhlabeni
Nkosi yamakhosi esulwini kulawula emhlabeni yonke indawo wena Nkosi Cela sishayele uNkulunkulu wethu izandla egameni likaJesu. Singayishaya kakhulu sishayele phezulu kwamakhanda ethu bese sihlala phansi. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela ukuthawula seduzane kwakho uthi sawubona makhelwane. Ngicela ismile kodwa Nkosi yami umnikeze nane smile. Ngicela ismile. Amen. Hallelujah. Ngicela ukunikhulula bafowethu ningaphatheki kabi. Ngicela ukunikhulula mhlambe kungasala ngapho yedwa ozophatha imicrophone yokufunda nje ngoba mhlambe ngeke ifike ngapha if ikhona icordless. Okay, thank you. Amen. Nibashayelele nizandla bathandekayo. Amen.
umama umfundisi bathandekayo ngicela kumbingelele egameni lika Jesu. Haleluya. Isithando sami Nkosi yami Jesu, bese ngibingelela obaba bonke abakhona egameni lika Jesu kanye nomama ogogo egameni lika Jesu. Haleluya. Abantu abasha bonke egameni lika Jesu ngokwezigaba zabo kufika ku Sunday school. Amen. Haleluya. Amen ukhona kodwa. Manje amen mangawutholi ngizolokhu ngiqhubekile mina. Ngoba amen khona amen oshiwo ngoba kuthiwa ayikunjalo. Khona amen osho ukuthi ke ayingathi sheqeda. Akazi noma niyawazi lo amen kaqeda. Amen. Amen. Thank you so much bathandekayo. Gine nonke esikhona egameni lika Jesu. Amen. Haleluya. Ngicela sishayeleni izandla thina sonke esikhona. Haleluya. Siya ezweni lika Baba uNkulunkulu. Angeke bathandekayo nami ngithatha isikhathi eside kakhulu. I will be very very short. Bese siyathandaza. Amen. Sizocela nje sisebenzisane sivuleni incwadi Numeri chapter 13 verse number 16 17 sifunde sigcine lapha ku verse number 20. Amen. Incwadi kaNumeri chapter 13 kusuka ku verse number 17 sifike ku verse sigcine ku verse number 20. Amen. Ngumntwana kaNkulunkulu bazalwane, ngisindisiwe, ngiyamthanda uJesu. Haleluya. Wayisiza impilo yami, uyayisiza ekumkholeni kwami ukuthi usazoyisiza futhi. Amen. Ngasindiswa ke ngingakaganwa mina, ngahlala nje ngiyinsizwa kuJesu. Haleluya. Ngimbonile ke kakhulu, ngaba nesiqiniseko nokukholwa ukuthi ungumuntu omusha kuyahlaleka kuJesu. Haleluya. Praise the Lord. Haleluya. Mhlambe sisavula no sazongifundela sizothanda ukubonga kakhulu bangcwele kithi sonke thina sikhona egameni lika Jesu. Amen. Sibonge umphathi wohlelo neteam abazalwana hamba nayo mfethu sithe nosidlalelayo ngapha. Thank you so much for kashoyiza, siyabonga. Cela nimshayele izandla abazalwana. Amen. Amen. Yeah, ngifike lapha yana ebandleni Faith Mission ngibona ukuthi ziyabuya ngempela. Zibuya ngempela. Hallelujah. Praise the Lord. Nabazalwane bonke ahamba nabo egameni lika Jesu. Praise the Lord. Imedia team nabasithwebulayo babo Thusini siyabonga egameni lika Jesu. Amen. Cela sifundeni bathandekayo ukuze singathathi isikhathi eside kakhulu because ngifisa nje 30 minutes ube sewuphelile. Mawuphela ngibe seniqedile la. Amen. Yes, thank you. 1 2 Siyafunda bazalwane uNumeri chapter 13 verse 17. Verse 17. Kufundeka kanjani abazalwane? Noma ungaqala ku verse number 16. Yes. Verse number 16. Yilawo amagama amadoda athunywa nguMose ukuhlola izwe. Yebo. uMose wambiza uHoseya indodana kaNuni ngokuthi uJoshua. Yes. uMose wabathuma ukuhlola izwe laseKhenani. Wathi kubo, yenyukani ngalapha niye ngaseningizimu, nikhuphukele ezintabeni. Nibone izwe ukuthi linjani, nabantu abakhe kulo
ukuthi banamandla noma babuthakathaka bayingcosana noma baningi yini yes nokuthi izwe abakhe kulo linjani noma lihle noma libi yes nokuthi imizi abahlala kuyo injani noma ingamakamu noma iyizinqaba yes nokuthi linjani noma livundile noma limpofu right noma linezinkuni noma cha yeah yibani nesibindi nibuye nezithelo zezwe kwase kuyisikhathi sezithelo zokuqala zomvini ake sisho sonke sithi yibani nesibindi mhlawumbe umakhelwane wakho akakakuzwa awuphinde umtshele futhi ukuthi hayibo makhelwane yibani nesibindi mnikeze nje lo myalezo umtshele nje ukuthi hey makhelwane yiba nesibindi hayi ngathi akanaso kanti phela thina njengoba siyivala nje sizothi finish in power so ukuze siqede kahle ngamandla kufanele sibe nesibindi ngeke uqede isibindi ongenaso awuphinde ujikele komunye ngapha umtshele ukuthi hayi makhelwane yiba nesibindi yazi ngizoqeda khona manje la esifunda khona bathandekayo sifunda umyalelo kaMoses glory to Jesus now lithi iBhayibheli ke wayewukhipha ewunikeza inhloli ezaziyishumi base belibuka izwe laseKhenani ababeya kulona hallelujah now ke before ke baye eKhenani bathi asikwazi ukuthi siye eKhenani singaqalanga sathumela abantu kuba bayohlola izwe haleluya ngoba izwe abaya kulona babephumele lona eGibhithe ngesethembiso esithi yizwe elinoju yizwe elinezinyosi yizwe elinobisi so now uma ke sebefikile bayalibona izwe kodwa before baye kulo kufanele kube khona abazoqala beyolihlola kuqala now ke uMoses ke uyabathuma laba abayolihlola izwe into ke ayishoya usizothandaza khona manje uthi ke before ke niye ezweni ningayi kulo niliqonde ngqo kodwa uqala uthi khuphukana awu haleluya haleluya awutshelo seduzane kwakho uthi ayisiyakhuphuka siyakhuphuka siyakhuphuka uthi khuphukana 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 kodwa singekhuphuke sonke sikhuphukele uthi ke uma ke ethi kubo ebathuma uthi ningaqali ke niye eKhenani kodwa qalani niye entabeni qala khuphukana ngoba lapha entabeni manifika khona nizofike izwe eniyakulo niqale entabeni nilibuke liphansi nina niphezulu oho futhi maniyakhona ke ningakhohlwa ukuthi anizihambeli nina kodwa nihambela thina hayi nikhona kodwa bazalwane likhona kodwa ibandla likaJesu no in other ways laba bathunyiweyo babengazihambeli bona kodwa babe khona ababe bahambela okusho ukuthi laba babemi ngemuva babethi kukhona abantu esibathumileyo into esilindele kubo silende ukuthi babebuya basitshela ukuthi izwe linjani ngoba izwe sesiyaviva manje sivivela ukuyongena ezweni lesethembiso kodwa silinde impendulo yabantu esibathumileyo abezayo ukuthi njengoba beza nje impendulo yabo ithini alikhona kodwa ibandla ngoba likhona izwe nathi ke aseyikungena kuleli lesethembisa iKhenani kodwa sinekhaya abafowethu uJesu asenzele lona bakhona oPaul sebaya kulo oMoses sebangena kulo oJoshua bangena kulo nathi siyakhuphuka soon very soon
silindele inkosi yakhona ezayo masinyane izolanda abantu. Ngalesa sikhathi the leader uMoses wayesele ngemuva esele nebandla. uMoses wayesele nebandla ngesikhathi ithunywa zithunywe eKhenani. Angiphinde. uMoses wayesele nebandla ngesikhathi ithunywa ziya eKhenani. uMoses mesele nebandla siyakhumbula ukuthi uke wahamba uMoses walishiya ibandla wakhuphukela entabeni ibandla lisele lasala laze lakhononda ukuthi lo Moses owasikhipha eGibhithe kwangathi manje useshiyile. Baze ba decide abanye ukuthi bazenzele abanye uNkulunkulu bakhanda ithole legolide ngoba uMoses wayengekho phakathi kwabo. Kodwa this time uMoses wathi ngiyashintsha, akuseze ukuhamba ngiye entabeni ngiye eKhenani, kodwa ke ngilinde nabantu ngihlale ngiphakathi kwabo. Likhona ibandla ngoba mangiphakathi kwabo bazothemba ukuthi izwe siyakulo sesiyongena sonke, izwe siyakulo sesifikile ngoba uphakathi kwethu. Hayi bazalwana, ake ngikhulume ngoJesu, ake ngi-introduce uJesu okhona phakathi kwethu. He is the King of Kings. Uyena bazalwane uNkulunkulu asibekela yena, uyena ozosilida indlela esiseKhenani lethu. Iliphi iKhenani lethu? Uthi uJesu ube sehamba uthi ningakhathazeki, inhliziyo zenu zingakhathazeki ngoba ekhaya likaBaba kukhona izindlu eziningi. Uma bekungenjalo uthi bengiyakutshela. So wonke umuntu makazilungisele. In other words, uma ithunywa ziye eKhenani ababesele babethi siyalunga, silungela ukuyongena eKhenani. Wayoba nephutha umuntu wayethi kuthi kulindwe ithunywe ibuyayo, kodwa yena ebesenza izinto ezipermanent ezweni ababebi kulona. Wayoba nephutha umuntu wayezoduka ngesikhathi kulindwa ababuyayo belethe report. Bazalwana, asingabe salahleka. Ukhona umyeni oseseduze, umyalezo uzobuya manje, icilongo selizokhala. Get ready, ibandla lizohlwithwa, ibandla lizothathwa. Asingabe sanaka izinto zezwe, ungabe usanaka izinto zesikhashana, sesizongena eKhenani. Hallelujah. Bazalwane, uma ethi uMoses lelizwe esiya engifuna liyolhlola, uthi number 1, abanye benu ngifuna babuke lento, bukana abantu bakhona ukuthi banamandla noma babuthakathaka. Glory to Jesus. Uthi bukani ukuthi abantu abakhona banamandla noma babuthakathaka. In other words, kulabo abawu-12 ababethunyiwe khona okwakufanele ethi mesehamba ezitaladini zaseKhenani ebuka abantu ukuthi bangabantu abanjani. Ayi, leli bandla ngiyabona lingizwa athi ngehlele. Okusho ukuthi mabehamba eKhenani kwakufanele kube khona umuntu obuka abantu ukuthi abantu abaseKhenani abangabantu abanamandla noma bangabantu ababuthakathaka. Number 2,
uma befika khona fanele babuke izindlu ukuthi zingakanani. Omunye abuke ukuthi baningi noma bancane. In other words, kwakufanele ukuthi wonke umuntu oyale eyolanda i-information, but wayengeke akwazi ukuthi laba bantu uma bewu-5,000 abuye nenamba ethi bawu-5,000 ethi mesezositshela i-report asho i-report athi baningi noma bancane engayazi inombolo yabantu asuka kubo. Okusho ukuthi kwakufanele abazi ukuthi bangaki asuka kubo ukuze ezokwazi ukuba comparisha nalaba aya kubo, ukuze mezobuya ethi baningi noma bancane kodwa ebe nesibalo asazi ukuthi abangapha ngakithi bangaki. Nikhona bazalwane? Yes. Number 2, uthi nibabheke ukuthi indawo abakuyo, izindlu abahlala kuzo, abakhe kuzo izindlu zinjani. Why akhulume ngezindlu, ababukisa izindlu, omunye ababuka izindlu? Because niyazi bazalwane ukuthi uma umuntu ehamba endaweni ukuze abone abantu ukuthi bangabantu abanjani ubuka izindlu. Ayiningofakazi noma ningaze ngabona niqala ngamlokho lapha kuna ukuze umuntu abone ukuthi yilokishi leli ubuka ini, ukuze umuntu abone ukuthi semakhaya la ubuka ini, ukuze abone abanye ukuze babone ukuthi abantu bala banemali babuka ini. Akekho umuntu oqhamuke ezosho ukuthi banemali abantu, kodwa umuntu mehamba ubuka izindlu atho ayishuthi banemali, babuka indlela abakhe ngayo. Wayibabuke indlela because ivalue lendawo ikalwa ngezindlu. So now ufuna ukuthi mabeya lapha ya babe nomqondo ukuthi leya value uma iphansi thina sifike siyenze njani, siyayinyusa ngoba singabantu bevelu, sihamba noNkulunkulu omkhulu. Akakwazi ukususa endaweni ephansi noma susa endaweni ephezulu ayosibeka endaweni ephansi. Masifika endaweni ephansi sifika thina ukufika kwethu siyayiphakamisa because singabantu abashintsha iveli indawo. Ngoba bazalwane kuhle ukuthi la sifika khona masake safika ngisho bethu akufika konakele kanjani kodwa sifike sishintshe na singabantu abashintsha indawo. Makuthiwa kunezigebengu endaweni thina masake safika sifika ngomthandazo ukushintsha indawo. Makuthiwa kunabantu abonakele sifika ngemva ivangeli lizoshintsha abantu. Indawo yaziwa ngobubi kodwa makwakwanda abantu abashintshile ivalue yayo iyashintsha. And nabantu abanomnotho bayathanda ukuza kuleyo ndawo bezo investor because ubugebengu abusekho, kufika abantu abashintsha ivalue. Glory to Jesus. Amen. Amen. So nebandla fanele masingabazalwane noma umzalwane uyibuke ukuyibuze ukuthi la engifike khona ebandleni ikhona yini mina ivalue engiedile noma ngifike ngasusa. Ngoba khona abantu abafika beedi value kodwa khona abafika behlisa ivalue. But makufika abaedi value, makufika abazoyehlisa, sifike thina sibangame thina siedayo bese senza yonke into ibe kwibalance engabibikho. Ompofu lithi iBhayibheli ibandla lokuqala ngesikhathi siqala akekho waswelayo, akekho wathi lokho kwakhe kodwa bonke noswelayo wayithole senakho konke ngoba akwafika ibandla lazalelwa abantu abaeda iveli. Hallelujah. Singabantu bevalue ephezulu.
Hallelujah. Mase sifika indawo ishintshe. Sifika indawo yenze njani? Uthi sizothandaza khona manje. Uthi okwesithathu bese nibuka ukuthi umhlabathi wakhona unjani. Uvundile noma umpofu. Methi umhlabathi nobuka usho ukuthi khona babahamba nje bathi thina masinyathela nje asizubuka abantu, asizubuka izindlu ngoba khona ba-asayinela ukubuka izindlu, khona ba-asayinela ukubuka abantu. Thina sizobuka umhlabathi wakhona. Sithathe umhlabathi. Shuthi laba ke ababeqeqeshelwe iagriculture. Thunzi ukuthi mabeyithatha inhlabathi mabeyibuka babukela imbewu yabo. Hayi yalabo ababaficile kodwa bayibukela imbewu yabo because emuva bashiya abantu abangabalimi futhi ukuthi masibuyela sofika sithula ireport ethi lo wamhlabathi masake safika nale mbewu yethu sizofike sitshale bese iyamila. Ukuthi batshale imoba asizukhathazeka thina masifika nombila siyazi ukuthi umbila wethu masutshala uzomila. Glory to Jesus. So nathi bazalwane ibandla masifika ebandleni kubalekile ukuthi fika nembewu. Glory to Jesus. Hallelujah. Ukhona kodwa amen. Fika nembewu ngoba khona asebeyihlolile. Sebewuhlolile umhlabathi ukuthi ungovundile. Babuya basitshele ngoba umhlabathi esitshala kuwo khona asebesihlolela ukuthi ungumhlabathi ovundileyo. Now okugcina ngifuna sithandaze ngakho. Uthi bukani izinkuni ukuthi zikhona noma azikho. Funa sibukele ukuthi izinkuni umsebenzi wazo siyazi sonke ukuthi okubasa. Siyabasa ngithi. Mase sibasile sipheka ngithi. Masingapheki siyotha angithi. Siyazi. Amen. Amen. But uthi bukani ukuthi izinkuni ikhona. Ngamanye amagama asifuni uma sesifikile sifike siqale phansi siyofuna into esiyoyifuna kwamanye amazwe kodwa asiye sesiready ukuthi izwe esiya kulo linazi ihlahla zethu esizothi uma sigawula ebese sithola izinkuni. Now okusho ukuthi uma kumakhaza sizokwazi ukotha. Kunabantu abazosilandela umlilo, kunabantu abazosilandela izinkuni bese kuba nabantu abazosibasela umlilo. Kunabantu abazosigcinela umlilo ukuthi uhlezi uvutha ungacishi. Siyakhumbula ukuthi uNkulunkulu wathi kuMoses, Moses umlilo waseTabernacle awuhlezi uvutha ungacishi. Nikhona bazalwane? Kusho ukuthi kwakunabantu kwakufanele bayolanda izinkuni bafike bayibeke endaweni yomlilo bese kuba khona abazobasa umlilo bawugcine ungacishi. Kusho ukuthi la esiyakhona imisebenzi yakhona ihlukene. Asenze umsebenzi owodwa. Nawe unomsebenzi wakho. Nawe unomsebenzi wakho. Khona unomsebenzi wokuyilanda izinkuni. Khona unomsebenzi wokugcina ukuthi izinkuni mase yifikile fanele zivuthe. Khona unomsebenzi wokugcina ialtar ngoba akaphumi ukuyilanda khona abayilandile. Ayinikhona bazalwane. So now
thina umsebenzi wethu ukuthi sigcine indlu kaNkuluNkulu umlilo wakhona uvutha. Khona bazogcina ngomthandazo. Khona bazogcina ngomthandazo. Abanye bazogcina ngeminikelo yabo. Uyoya ngokuthi uNkulunkulu kubizela kuphi. Abanye bazogcina ngokushanela enkonzweni. Abanye bazogcina ngokugcina umlilo ngokudumisa. Abanye bazogcina umlilo ngokushumayela. Abanye bazogcina ngokufakaza ngoba asenzo kodwa senzo kwehlukeneyo kodwa konke kukhanda umlilo. Hallelujah. Akekho ebandleni umuntu okufanele agxeke omunye ukuthi umsebenzi akawenzi kahle. Ilaqala khona ke inkinga ukuthi lo thunyiweyo kusho ukuthi akasabuyi laba bathi mase bebuya aba u10 babuya nereport ethi ngeke singene kulelazo sibone kukhona igora ngoba i-negative report into eyenzayo isitshela into yokuthi it is impossible. Amen. Isitshela ini ukuthi into ngeke ize yenzeke. Negative report ithi into ngeke ize yenzeke. Kanti abantu abakholwayo bakhuluma isimo noma bebabonile abantu abalapha eKhenani ukuthi bakhulu kodwa bathi izwe lethu ayisiyathandaza. Noma belibonile izwe ukuthi lihamba igora zakhona kodwa bathi asinandaba. Igora zikhona noma zikho siyangena ezweni lethu awusiyathandaza. Ukuthi amadimoni afungile noma abathakathi bafungile abanomona bafungile bathi angeke sangena kodwa siyangena ibathandekayo. Sibheke ku2026 abanye kusukela kuJanuary bebethi ngeke sawuqeda unyaka kodwa sesifikile ku2026 sithi we finish in power. Sithi we finish in power. Amadimoni bekhona athi siyavala ngoJune akekho ozofika la. Abanye bazofika sebedakwa ukholwa sebakushiya kodwa namhlanje basamile because we finish in power. Abanye wathi abazothi bafika kuDecember behamba ngama-wheelchair kodwa thank God ukuthi 2026 siyongena in power. We will finish in power, not by our power. Hayi ngamandla ethu kodwa ngamandla loyo owasibizayo. Asibizanga thina kodwa sabizwa inkosi yamakhosi. Asilandela umuntu kodwa silandela uJesu. Sinomholi okhona atubhali wencwadi yamaHebrews chapter 4 athi sinompristi omkhulu owadabula amazulu wehla wenze emhlabeni. Akazelanga nje ukuzosibuka kodwa wayezozwelana nobuthakathaka bethu. I know you are tired. Izinto ofuna zenzeke azenzeke kodwa you will finish in power. You will finish in power. You will finish in power. Abebethe uKhisimusi angeke nawubona lizombwabe ekhaya kodwa this time I will finish in power. I will finish in power. I will finish in power. Abanye kade beqeda ukubhala abazi noma bazophasa abanye abaphasanga kodwa let me announce ukuthi Jesus we will finish in power. We will finish in power. Abantu ababethe kimi angeke ngashada ngoba wabukela uJesu. uJesu akakhonzwala ikhaya kodwa uthi say I will finish
in power. Abanye babetheka umsebenzi angeke ngawuthola kodwa I will finish in power. I will finish in power. 2025 it's over. 2025 it's over. 2026 iyangena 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 ingena madimoni evalile ingena abathakathi bevalile ivela abantu bevalile nabangasifuni bevalile kodwa siyangena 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 tshelo seduzane kwakho uthi siyangena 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 ufuneka abantu abanesibindi ngoba singena ngesibindi singena ngesibindi singena ngesibindi njengoJoshua benoCaleb abathi abantu sebethe ngeke sangena ngoba kunesigora asinandaba nezigora zaseKenani kodwa siyangena mkhulu ngakithi ukunalo sezweni babona abantu abakhulu thina sibona uJehova omkhulu noma singaba abancane kodwa mkhulu ngakithi. We will finish in power. We will finish in power. We will finish in power. Bathe wena uyagula ugula kwakho nodokotela bakuboni base bathi angeke usasinda kodwa ngithi kuwe inyanga enkulu ikhona la ogama layo uJesu ungumlulamisi omkhulu abeza kuye akabalahleli ngaphandle na inamakhaseleko elabaya. We will finish in power. Ebathandekayo wathi angibemezele ukuthi la isiyakhona indlela yakhona uJesu Kristu yena uthena uyindlela uyiqiniso akekho oza kubaba ngaphandle kwakhe. Nanti iKenani lethu nanti iKenani lethu nanti iKenani lethu. Are you ready to enter? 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 Webazalwane elabaya bataba apostoli encwadini yezenzo uchapter 1 uma bebona uJesu ekhuphuka njengoba wakhuphuka ubuya kwakhe uyobuya kanjalo abuye ngamafu silindile ukubuya kwakhe ube sebuya sonke siyakhuphuka. Are you ready? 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 Bazalwane noma ngabe kuthiwa abantu bebelivalile izulu kuwe kodwa akekho ongalivala adlula uJesu ngoba uJesu uthi bekuvalela afika kuvulele bethi bekunqabela uJesu afika kuvumele bethi bekwahlulela uJesu afika kubiza. uJesu uyayithanda izoni kodwa akabafu akayifuni kasifuni izoni uyabathanda beza kuye. Bazalwane sondelana izwe esiya kulo liyasondela sibona ngendlela imibuso evukelana ngayo sibona ngendlela izinto ezenzeka ngayo izifo seziziningi sike sahlaselwa yiCovid baphela abantu kodwa sasinda sikhona because God is in our side. We will finish in power. Sangoba abantu abanemali sasala singenamali
Kwancotha abantu abangcono ukunathi sasala singenalutho. Wena usalanga ngoba kwakufanele, kodwa wasala ngoba uNkulunkulu enenjongo ngawo. Base bebiziwe abantu, nathi sonke sobizwa. Athi ohlabelela usizobizwa masinyane. Angazi ukuthi mase sibizwa igama lakho liyobe lilotshiwe yini, ngoba bonke abantu amagama bayona, bonke abantu amagama abo angalotshiwe kuyothi kufanele bangene. Uthi verse number 16 la isiqala ukufunda khona, uthi yibo lawa amagama abantu baka Moses owabathuma. Kusho ukuthi before baye eKenani kwaqale kwacingwa amagama, kwabhalwa amagama. Ayoba nenkinga umuntu oya eKenani igama lakhe lingekho